Nabalaleli bonke, sibonge nje lempela sonto sikhona siphila, siqhubeka nohlelo lwethu oluhle kangaka noluthokozelwa kangaka isizwe sonke. Sikhuleke emakhosini, sikhuleke kubo bonke esizweni samaZulu. Sikhuluma namhlanje ngabakwaButhelezi abayisizwe esidala emlandweni wezizwe zamaNguni. Kuthiwa umuntu esizwa ngaye maqala ukukhulunywa kuthiwa uButhelezi ozala uMlotshwa, yena wazala uNdaba, uNdaba wazala uShenge, inkosana kaShenge uNgwane. Yena ke azale uQongobana kuze uLuzumane, uLuzumane ke nomfowabo uMlambo. Inkosana kaNgwane kaShenge kwakhe umuzi waseMzantsini uQongobana, yena wakhe wasentandweni, kuthi ikhohlwa likaShenge kube uMlambo. UNgwane wazala inkosana yakhe uPhungashe, yena wakhe umuzi wakhe waseMcakweni. Laba abantu balapha eBabanango babezinze khona, babakhele naso isizwe sakwaZulu. Ngaleso sikhathi izizwe ey'ningi zaziney'bongo zayisayizimele nje, leso sizwe sibuswa inkosana yaso kuphela. Nalaba-ke bakwaButhelezi babeyisizwe sizimele bengaphethwe ndawo, njengoba namhlanje sebephethwe kwaZulu. Kuthiwa inkosana yakwaButhelezi yabizalwa indodakazi yenkosi uNdaba kaMageba. Lokhu kwenza ubuhlobo nokuhlalisana kwaba kuhle ngalezo zikhathi. Kodwa ngesikhathi senkosi uPhungashe abubanga buhle ubuhlobo, wayevamile ukulwa nenkosi yakwaZulu uSenzangakhona kaJama. Ngalezo nsuku amakhosi ayelwa ngokuthi athumbane, eyayihluliwe yayithunjwa, ebese labo abahluliwe bakhiphe inkomo namabele kuze bakhulule inkosi yabo. Njengoba uzizwa izibongo zenkosi Senzangakhona zikuveza lokhu, uma zithi ugodo lwempundu ibihlala iyikhova ihlala uPhungashe kwaButhelezi, sekusho khona lokho ukuthi wayehlale ezenzela nje uButhelezi lapha enkosini yakwaZulu eyithumba ize iyokhululwa ngey'nkomo namabele. Enye into eyenzeka kwaButhelezi, uPhungashe kuthiwa wadla ngenkani iy'nkomo zikaMvulane kaMlambo ekhohlwa. Lezo nkomo zingaqondene naye, ziyisabelo sasekhohlwa. Laba abathintekayo kwakuzinsuku zikaMvulane, kwakuKhoboyela noNqengelele, uMsila noMageje noManyekeza noMaboya. Bezwa ukuthi uPhungashe ufuna ukubahlasela, babaleka baya kwelasenhla, baze bayofika impela ey'ntabeni zoKhahlamba. Kodwa-ke ngizogxila kakhulu manje endlini yezelamane ey'mbili zalapha ekhohlwa, uKhoboyela wayemdala elanyonqengelele. Kwasala-ke uPhungashe lapha ehlungu eBabanango, enabafowabo-ke nabondovana nompondolwana. Inkosana kaPhungashe kwabe kunguMevana, elayintombazane uThelezini. Ngaphandle kwenkosana-ke yakhe uMevana, babekhona abafowabo babebaningi impela, kuthiwa oSikhovu, oMtshubhane, oMsicwa, oKhaliphile, oLubisi, oSabobo, osomahashi nosonkontsho nomncongo. Laba-ke basekhohlwa babalekela uPhungashe, ngibala uKhoboyela noNgqengelele nabafowabo abasebesikhehlile isicoco iningi labo. UKhoboyela kusezela insizwa eyodwa lapho uKwana, uNgqengelele kuzele naye insizwa uSomalume owayedume ngelikaMshikashika. UNgqengelele inkosana yakwabo babezalwa intombi yaseMambathini. UMsila kaMvulane-ke uzalo lwakhe lukhona lapha kwaMandlakazi kwaNdongande, eduze kwentaba uDongothule. Inkosana yakhe kwaba uMqubula, sikhona nesikole abamhloniphe ngaso lapho uMqubula. Ake sigxile lapha ngenqengelele kaMvulane seyokhonza kwaZulu. Le mabefika la ngasenhla ngasey'ntabeni zoKhahlamba, wafika wagula umfowabo uKhoboyela. Yilapho uNqengelele afunda khona amakhambi, kuthiwa ehamba phambili kwelesisu nelotwayi. Bagcina sebenquma ukubuya bazokhonza enkosini yakwaZulu uSenzangakhona kaJama. Babuya-ke nje-ke eseshonile uKhoboyela. UNqengelele kusemkhulisela-ke ingane yakhe uKwana. Isilo uSenzangakhona samhlonipha ngokuthi kube nguye ophatha ukudla kwaso eh uNqengelele. Wahlonishwa kakhulu kwaZulu, amakhosi alandela kusuka uShaka nokuDingana baSenzangakhona, kuthiwa bembiza ngobaba wabo bethi uyise. Abafowabo-ke oMsila noNomageje kaMvulane bahamba bayohlala nomntwana uMaphitha kaSojiyisa kwaMandlakazi. UMsila-ke sengisho uzala uMqubula lapho kwaDongothula. UNomageje waba induna, induna enkulu. Waphinde wazala indodana yakhe uSikhizane kaNomageje, waba induna enkulu futhi naye kwaMandlakazi. UNqengelele-ke wanikezwa izwe inkosi uShaka, kwabe kungelikanyanya kaJama wakwaDlamini phansi kweyihlalo lize emahlabathini liyoma ngomfula iBululwane. Uma ubheka eNgome liphikelele kwaCeza, namanje-ke lisahlezi izizukulwane zakhe. Wamnika lelo zwe ngenxa yokuthi-ke waba ihlabani empini, wafika lapha athwesa khona iziqu, waba isikhulu. Kade eyinceku yakwaNobamba, kodwa wagcina isikhulu ngoba inkosi uShaka yayithi mayimbona ukuthi iyiqhawe bese iyamphakamisa. Imizi kaNqengelele-ke kaMvulane wabe kuyile khona wakwaDibikazi kunenkosana uMbangambi kaNqengelele, khona waseMbimbini naye unekhanda labo uNobiya kaNqengelele, unomfabo lapho ufakwe. Ukhona wasey'dwadweni wawungekhanda lakhe impela uSomalume, kodwa-ke ongazalanga, wagcina ukuhlala uNkanyana kaNqengelele owabuye yena wakhe wasekubhekaneni. Khona umuntu osekushumayeleni uhlala inkosana yakhe uNqengelele uMnyamana, wayezalwa kwaSineke wakwaSibiya noSodondo, wayezalwa uKaKhuba kwaMpungose. Kube khona wasey'khukhuleni kuhlala khona uMqayibe ikhohlo kaNqengelele, ulowo mzi khona futhi noSonkeshana wayezalwa kwaMenziwa kwaBiyela. Bekhona waseSukangihlale owayitunge benoMakhoba. Kube khona wasophisweni uhlala uNgoza eNqengelele. Kube khona waseMongozini, wona kwakuneyinsizwa ezimbili kuwo, uMhumeni uMhumeni noSantinge. Kube wasoNcelweni, waseNcelweni kwaMajiya kaNqengelele. Kube waseKudabukeni, wona kwaMzilikazi kaNqengelele. Kube waseZibukeleni ukaMbozisa kaNqengelele. Kube waseMbekamuzi kuhlala uZiyankomo kaNqengelele. Wasentandabuzi kuhlala-ke yena uDayingubo kaNqengelele. Zaziningi kakhulu iy'nsizwa ayizele uNqengelele. Siyelapha-ke kumfuwa kwindodana kaKhoboyele, ikhanda likaNqengelele uKwana. Leyo mzi ulapha eNgoje eMbongombongweni, unobukhosi laphaya ngoba wazala inkosana-ke kukaMbatha kubantu bensumo. Abafo benkosana kwabe-ke kunguMagamndela kaKwana, uMboshwa kaKwana, uMabende kaKwana, uNdabezimbi kaKwana, uMpisi yakhe kaKwana, uPhamba Nyoni kaKwana noNgcwengana kaKwana. Abantu bensumo babuye-ke abe yinyanga ehlonishwa indlunkulu, wayelapha impela lapha eKwagqikazi, elapha indlovukazi uKambondi. Umfo Magamndela wabe yinceku yenkosi uMpande kaSenzangakhona benomzilikazi. Izingane zenkosi-ke ubantu bensumo kwabe kunguMshikila inkosana yakhe ezalwa inkosazana yakwaNgenetsheni uMthabayi owayelama umntwana wami wakwaNgenetsheni inkosi yakwaNgenetsheni uMagimba lo nje ngolwandle iwabali kaMenzi. Umntwana kaMthabayi ke wayezalwa impela isilumpande. Abanye abafowabo ke benkosi kwakumshikila bakumshikila kubantu bensumo ogebela usithutha umshokobezi nomjaji. Inkosana ke umshikila wakhona kwamabhoko wazala inkosi yenhliziyo usigaxa noMaphenya nomzansi. Inkosi ke inkosi yenhliziyo kaMshikila waganwa kwaSimelane wazala inkosi ebusa njengamanje kuthiwa uMzamo umfana wenjinga. Abafo benkosi ke khona ebusa manje ugaba ngabelungu ulungisa kwakhe usiganda nobukhosi. Inkosi kuMzamo ke iyilunga lephalamende lapha eKapa ngaphansi kobuqembu leNkatha Freedom Party. Izibongo zenkosi uNqengelele kaMvulane umlambo kaNyathi unqaba baba sinezinyembezi umkhono ovikela isibili ushishiliza kwelimaholo umlambo ogcwala usenyuka eminye imilambo igcwala eyukela umlambo oza nezingodo nqenge wakithi kwanoma ina ungeke ufana ngamadliso oyokufaka ngamaloyiso omnandi engamondi uthi ungaba mnandi ungabusadliwa yithi kodwa uhlweza indlovu yebo nezinkonyama zathi kwanobamba inyoni kamakhala yakhalela uZulu yakuzulu engekulima kithi kwabulawayo yakulima ngensimbi yamadoda sondli sembuca inxa ibhembesa ingani nguyena ongayibhembeselayo inxa emacaye eyagcayela uZulu yagcayela umbelebele yagcayela ubulawayo yagcayela amaqulusi yagcayela impakisa yagcayela unguqu yagcayela uzwela umvutho uzashiya izinto zimningana umgubho wolanga usindo zamaye. Awu wazala ke inkosana yakhe ke umnyamana kwaba indunankulu yesilucetshwayo. Iqhaza lakhe impela lakhohlakala kakhulu umnyamana inkashana encinyane yasekushumayeleni uMashikila njengandlovu osele emachibini ubisi lumadlanga lungenangwebu umqandeleli uqandele incwadi ezilotshwe ngumalimade ngoba mhlophe abelungu indlapha edlapho nosomtsewu kasonzica ngoba mhlophe abelungu umuntu kwaze kwasengalele ubuthongo umqenqe wakithi wanomayini ongase kufa ngamadliso yafa ngamaloyiso umngeni wakithi wanomayini okanje kabanguni basegudu bona bemkhanjana abamakhanjana zilokuhlala akwakungamakhosi kakwabuthelezi lana singeke waqede ngenxa yesikhathi kodwa nje siyazi ukuthi ke inkosana yakhe kwaba utshani bezwe ke inkosana yakhe kwaba uMathole. uMathole uzale umntwana uMangosuthu owayezalwa isithole sakwaZulu inkosazana kaDinzulu uMagogo. Ngakho-ke siya owazala ke umntwana kwaphinda angene usanda kushiya emhlabeni oqhaza lakhe laziwa kakhulu isizukulwane samanje. Besithinta nje ke umlando omdala wesizwe sakwaButhelezi nina bohlanga nabendlovu. Oh ufuna ukungithola ke ngiyatholakala enambeni ithi 072